Intomb'endala yaseRaaswater ngase Upington eNorthern Cape ithi amakhambi esintu ukuzinakekela ngokwempilko nokuziphatha kahle iyona mfihlo yakhe yokuphila isikhathi eside. UGogo uCathirina namhlanje ubungaza iminyaka eyikhulu ne13 edla andlamvana. Usezibone zonke izigigaba zomhlaba nokukhona kuzo izimpi zomhlaba ezimbili. Zimbalwa kakhulu izinto angazange ayibone uGogo uCathirina. Izimpi zomhlaba ezimbili ziliwe ekhona kwaqubuka izifo ezimbili emazweni omhlaba nala ekhaya. Kwaqala ubandlululo lwazo lwaphela ekhona. Kodwa ke akukhumbula kakhulu nokwaba buhlungu kakhulu ukushonelwa indodana yakhe yabiyodwa vo kanye nomzukulu wakhe. Kunzima ke ukuhamba kanye nokukhuluma kule Ntomb'endala. Manje seyethembe kakhulu isizukulwane sayo. Isimo sempilo kaGogo sihle kakhulu kanti futhi akasebenzisi imishanguzo. Imfihlo yakhe ke njengoba esephila isikhathi eside ukuphila kahle kanye nokwethemba amakhambi esintu. Ukholelwa kakhulu emthini yesintu efana nezitshalo ezibuya engadini. Akakaze ayiphuze imithi yasentshonalanga. Amakhansela endawo abombutho wezokuvikela kanye nomndeni wakhe bekulindeleke ukuthi bamenzele umcimbi wokubonga izolo bese kubungaza usuku lokuzalwa kwakhe namhlanje. Phakathi kwezipho kulindeleke ukuthi uGogo azithole umbhedo omusha kanye nesihlalo esinamasondo.